Sanibonani bo baba, sanibonani bo bhuti, ninjani? Niyaphila bakwethu. Sikhuluma nje ngokukhulu ukukhawulezela bakithi, izinto eziqondene namadoda, into eziqondene nezinsizwa ezineyinkinga komakoti bazo. Uthola ukuthi mhlawumbe unomakoti wakho kodwa uthi mawuthi unaye uthi ufuna ukujabula nawe uthola ukuthi uphansi usilonje akakwazi ngisho ukwenze njani. Usathe uyamthinta uthola ukuthi ayikhona into yakhe engathi akwenzeki lutho nje kuyena. Usuthe uyazama lutho uthola kwenzeki lutho bakwethu khona njalo udumba. Udumba wenza ukuthi uma ngabe usuhlikihlile ezandleni zakho bese uthi ukukhatha la emashiyeni bese uthinta umuntu wakho wesifazane besikhathi umthinta bese vanethamba bese evumela umthetho walento lokhu iyona obuyidinga kuyena ukuze yenzeke bakwethu. Iyona into bengithi nje anginazise ngayo amanqampu lawo ngifuna ukuthi niwezwe bakwethu ukuthi ningaloko nihlupheka nizibuza ukuthi yindaba unkosikazi wami angasakwazi ukuba imizwi yakhe ivuka uma ngabe ngimthinta. Cha, enza nawe umlekelele emizweni yakhe ube ukwazi ukumthinte uzathi mayithinteka nabe sezigazi lakho linyakaze ezigazi lishukume yabona. Angabi umuntu nje osebophene ethulile, cha uthi bamthinte nje besezwa nawe phela ungabe usuthi uyamthinta kanti vele nawe suyinto vele edambile. Zikhona nezimbiza bakwethu uzokwazi ukuthi ma nawe usuyifakile imbiza yakho uthi umthinta ngalodumba nje ebebona naye methi acabanga ukuthi ayikhona la ngashiwa angishone khona. Siyabonga bakwethu, siyabonga kakhulu. Siyacela bandla ukuthi ke phezu kwalezi zinto esengimtshele zona ukuthi njalo nje bakwethu njalo ugogo uhlale khona uyatholakala ezinambeni zakhe. Ningene ku-YouTube, ningene ku-Facebook, ningene ku-TikTok, niza kumthola ugogo Mseleku nodumba wakhe bakwethu. Siyabonga.